ufike ukhona endlini mfowethu angazi noma ngingayichaza yini nami noma hayi mfethu awukundlale angithi ngiyamuzwa mfethu ukhala ngayo ngiyamuzwa mfowethu Nawe into mfethu. ayishoyo mfowethu angeke ngize ngikhulume mfowethu amanga uqinisile ikhona into ayishoyo ubaba ngumuntu mfethu osebenza ngabantu imali ayithola ya imali wanginika engakanani kwaba 4000 ya ngoba sike siqale kanjalo kuye ngokuthi umuntu ufuna indle enganani umfowethu wathe ufuna kubo 3 rooms so ukuze nangethi aphushe imali u2 room kwaku-2 room one bathroom yeah ingako ngithi kwaku 3 room because sike sicharge imali ethi ayicishe ilingana okay yeah so mfethu umfowethu wawuphusha u4000 safika futhi nabafowethu ngabaletha abasebenzi bafike bawamba ama-trench yabo kwase kube ukuthini wena kwenzakalani emva kwalokho kwase kube ukuthini lo ngilinde mfowethu ngiqede kwase kube ukuthini mfowethu ubhuti lona ngalesikhathi eze nginika vele imali benosisi wakhe ngabachazela ukuthi khona la ebengisabhizi khona because vele nabo bayazi ukuthi isikhathi esingako ngathi if kuwukuthi abamind ngicela ukuqala ngiqede because angiyena umuntu othanda ukuthi aloke exhuma manga yabo lo mfethu lo qamba manga ade akha lapha kamakhelwane seyiqedile indlu yakho okay thina sibekezelile la imethekela ikhona ekhaya yonke into simende sebezoqina manje nebesemncane singenalo lo muntu cozo oqedela kwese uqasha omunye umuntu ozonyusa into angithi ufuna imali yeslabs akunikeza imali yeslab qosiqedelela islab sethu mfowethu siyasibanga lokho mina nawe mfowethu akukho okunye sanele ngicela mfethu ungizwe mfethu uyangazi umuntu obhizi ngiyakwazi usebenzela endaweni ezikude isikhathi esiningi wena umakhelwane wami ngabe uqala ngami yabo ngabe uqala ngami nje ukuqala futhi wena umuzi wasekhaya uthatha kancane noma ufuna akukho kanjalo kukanjalo phela mengibuka mina manje buka mfowethu uyabona njengoba nje ngisanda qeda lapha kumakhelwane wakho kwaZulu ngithe mangiqeda mfowethu kaZulu kade waqeda thina hleli la uyavuka ekseni asikuboni ungenza isimo buka yena uhlala uhleli uthulu uhleli ala mfowethu uyazi nje ngisanda uqedela mfowethu undaba ungaqedelelile la une khona aqedelela iphutha la angithi kona mfowethu engizama ngikona engizama ukuthi ngicela ukubuza something mfethu isibindi sakho ayi ungambulala umuntu emzini nomuntu uyaguma ushiya kanjani and siyasenziwa ilima shuthi thina siyilima mugumba emzini nomuntu ujike ushiya kanjalo and futhi iphinde futhi yambozela uyazi ukuthi i-image eyakhekayo ebantwini into abantu abayikhulumayo ukuthi bahlulekile abantu yabona futhi uyaxolisa futhi ukuthi ngikhululile mfowethu uyabona uma ukhuluma futhi ngendaba ye-image yabo ukuthi abantu bazongibuka kanjani ngicabanga mfowethu lento eyenziwe lo mfowethu njengoba mfowethu ngumuntu osebenza ngabantu kanjena mfowethu njobe sezofika namakhamera ezoxoxa indaba imali mina ungangicabangeli mina abantu laba mfowethu abanye abafisa ukuthi imali mina basazongithemba kanjani mina ungangicabangeli sonke isikhathi okay wena the time ungezi kuyena mina ngicabangeli yini obuyicabanga yena u-right sicehleni manje ubhema ugwale mfowethu akukhona ukuthi ngithi kumfowethu abengeke ngize ngisese okay njengoba namhlanje wenzani wenza isilima lo mfethu namhlanje ngiphethe mfowethu bengiyolungisa mfowethu khona izinto ebekumele ngiyilungise ze-security bekumele ngiye kaSira mfowethu i-date abanginika yona ibi namhlanje yimi namhlanje sonke lesikhathi lezi insuku ezinye ngobi namhlanje mfowethu njengobusho ukuthi uthi mufika la ekhaya uhlezi ungangifiki isona izathu lezo ukuthi ngihlezi indaba ungaqedeleli iphutha lakho ngamakhilweni wakho iphutha lami angisho ukuthi iphutha angisho ukuthi iphutha ngiliboni ngiyalazi iphutha okay mulazi iphutha lakho indaba kwena ungaqedeleli lapho mfowethu isikhathi unazo isikhathi kwabantu ngoba bazokhipha imali nawe bese wabashiya kanjalo njengalento owenza kaSithole washiya kanjalo
Futhi manje futhi yini zonke lezi zinto oyikhulumayo futhi phela sengikulandelile, wena futhi kahle sengiyakwazi. into ozoyenza la uzongcolisa igama lami Angizeni uzongcolisa igama cha nami phela efika namakhamera efika nami futhi indaba abafowethu labo abafowethu mengizokhuluma nawe ungayenza kanjani leyo nto ukuthi uphushe umuntu sengifika omakhe ngani phambili kuwena? ekubeni usukhokhile Mina sengifike kangaka. mina kumele ngenze njani uthi angenze Mina njani sengifike Ima-ke wena sonke lesi sikhathi uhleli ukuthi benze njani. ungenza isilima cha angithi ngiyathanda Uyakhumbula imali. uyakha Uyakhumbula kwezinye ukuthi indawo. sekunenyanga engaki. Washi. ngicabanga ukuthi futhi bekuqala konyaka ya ngicatha uJanuary uJanuary January sekuyithi kweyiningi kabafu akubona uJanuary kwakuDecember ngikhumbula kahle kwakuDecember Buka usana. mhla 26 kwakuDecember cha phela ukuthi Sengiyeza futhi uyazi imali. nawe meko December umuntu usuke Buka-ke mina engasebenzi nginezimali. kanjalo ngokwami ukuthi Uyazi futhi uJanuary. ukukhumbula kwami ukuthi kwaqala unyaka ngoba nje ngiyakhumbula kwaqala futhi unyaka, emqondweni kwaqala wami unyaka. kwakukhona ukuthi okay Bafo, beqala lo bafo, nyaka akhumbula kumele uFemini. ngiye kubo mfethu usanele Uyakhumbula bafo? usekhokhile Ngikukhumbuze. bephushile imali Fonele. abafonele manje angithi uthene uzwana nabo abafonele yena Oh kushuthi angithi uyakwazi uhlangene nobhuti bakho Uhlanga- ukuthi uhlangene, kuqolwe akukho kubo. kanjalo Pho manje uthini? yena cha uyazi lo ukuthi mina ngikhule Uthini pho umuthi wena ukhule nobhuti bakho? Shulento yenzayo manje uzothatha zonke lezo izinto engakaze zenziwe leyo phakathi kwemindeni yethu nala ngizothatha ukuthi nginawo amandla awo yes kanjani manje ukushiya la endlini komagundulu la ngizothatha la angidlali Awuchaze ukuthi senze njani mfethu? mfowethu ngesonto elizayo ngiyeza ngiyasho nje mfethu bafo angisebenzi isonto elizayo ngisebenza into yanamhlanje namhlanje namhlanje ngizokutransfera Hayi. manje Manje. okwamanje bhuti wami ayikho iplan engayenza lo muntu uhlezi kuzini Ulungise ngeke sakwazi hayi bafo Ima awume bafa. uyalwa cha ngile Yini ekusukumisayo? ngizothatha-ke mina la uyalwa Yini ekusukumisayo? sanele futhi indawo Usukunyiswa yini? usomiswa yini kokho imali yami manje ngikuya ngengithathe something ngeke kuze kukwazi kokho imali yami Kanjani? uyazi ukuthi izinto eziningi mfethu la endlini akuzona ezami Hayi. angihlangani mina amathuluzi akho bafunda abathatha ukusebenza ngicela ungilalelise amathuluzi awo kasesayithini mfethu uzowathatha kanjani manje ophaxa ifolo okusebenza la ngiyithatha yezo Ne-DVD. amathuluzi i-DVD I-fridge. nani ifridge Athi sipo. Na ikhavela lapha. ya ikhavela Ini isebhabhu lethatha siyahamba naye. Yeah. Ofuthi mina Uningi umsebenzi wenu abenza uhambe ukuthola nithathe izinto ey'ndlini zabantu noma Yebo. ya ngibabizele kona lokho bazongisiza Mayigolosa ukucibula ngane. Futhi ngeke uze ukwazi Ima baba. uyalu awuthi ngiyithathela uyalu Awuma umyeka. Awumyeka. awuthi ngiyeke Awumyeka. athi ngiyeke Ima baba. Baba. Ima. Ima uyalwa yini mfethu? uyalu baba ngathi uyalu Ima baba uyalwa yini? Uyalwa yini? Ima baba. Uyalwa yini? Ima baba. ngathi uyalu baba Ima. mina ngathi uzodlala la angizili ukuzodlala la Thatha nayo yonke Angizili le ukuzodlala. ngubo le. Beka lapha. ngusapothi ungibamba nje angizili ukuzodlala ngusapothi ungibamba nje Khavela yakhe edakiwe la. namhlanje ngizili ukuzodlala ikhavela yakhe yomsebenzi ngiyayithatha bafuthi sanele ngeke phela futhi unize nithathe yonke into bafuthi ngiyathatha manje mase nihamba zonke iy'ndawo Ima futhi, baba awukade mfethu awukade. ushiye la Thatha isipeki maybe bambe mfethu umuntu baba. Ima baba ume. Hey. Kosamakophi la uyakulibela usihlanyele manje. Na amakopi lawo. uzojwayela la nalo bhushu usanele futhi lento yenza zoyimela kodwa futhi angizoyimela we baba namhlanje ke ngifuna ufike kumina Asilokho nje ifridge la. nalo ifridge la hayi ngeke phela hayi ngeke ngeke sathatha Ima baba uma ukusiphazamisa. hayi bofuthi nalo usanele amaqanda la nalo amaqanda la usanele zawathatha nala maqanda la base kuzodlala Mfethu imali. usungibamba Ima baba. Ima baba ya imali. base kuzodlala
Oh, vele uzothi. Yini manje inkinga yakho? Sebenze ngani? Yini? Awukahle wena. Yini manje? Siyakhula yini? Yini man? Ukakhula yini wena? Siyahlanya manje. Mfethu phuma nalezi. Siyahlanya manje. Ngeke speak. Ayikho. Siyahlanya. Ayikho lonto. Sithatha yonke into lapho. Masathatha yonke into wami mina zobe Thula. Thula. Adlalwa.